Lezi indaba zehora lokuqala sekwethulela zona bukhoma yokumkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukela inazi ezinohlonze emini nje. To be a councillor in this era is a difficult task, Comrade President. Uyaqhubeka umhlangano opholo phezulu be-ANC kanye namakhansela leli qembu acela ezinkulungwaneni ezinhlanu avela kuzwelonke njengoba ke leli qembu libheka ukwenza ngcono ukuhlinzwa kwezidingo nqangi kuleli. Kushona abantu abane kwalimala kabathathu ezigamekweni ezimbili zokudubula ezenzeke eGugulethu eCape Flats njengoba silokhu sinyuke njalo isibalo sabantu ababulawa ezigamekweni zokudubula eKapa kulamasonto adlule. The plea of not guilty in respect of accused 2 as well as accused 3 are in accordance with my instructions. Emmanuel David Nezelamano Floriana kanye noNdelinasho Joseph bawaphikile amacala okugqekeza nokweba imali engaphezulu kwezinkulungwane ezingama500 $500 asemelika eplazini likaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela izindaba zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 Mzansi for sure kanjalo ke na ku-SABC High. Igama lami nginguDawood Phungula. Angaphezu kwezinkulungwane ezine namakhulu ayisishiyagalombili amakhansela e-ANC yathambela kumhlangano abizwele kuweGoli lapho umengameli weqembu uCyril Ramaphosa ezokwethula khona umhlahlandlela okufanele ulandelwe ngamakhansela eqembu njengoba kusondela kukhetho lwangonyaka ozayo lohulumeni basekhaya. Ngezithuba zasekuseni amakhansela e-ANC abesegcwele phama ngaphakathi e-The Gold Rush Dome engaphandle kwenkundla i-FNB ezokwethamela umhlahlandlela omusha okusebenza kwawo njengoba kusondela nokhetho lwangonyaka ozayo lohulumeni basekhaya. Unobhala jikelele weqembu uFikile Mbalula uthe uhlelo lokusebenza kwamakhansela e-ANC luzolandelelwa ngokwezigaba zezinyanga ukuze libhekisise ukuthi lichuma ngendlela efanele ukubhekana neyinselelo egubuzele umasipala. This plan will be monitored in 3 months, 3 months, 3 months going forward. We have consolidated the things that we need to do. The biggest Achilles heel we are facing now after electricity, it is water, is going to be up there. It is up there, working with municipalities and national government to overcome the challenges of water crisis in our communities. Upanyaza Lesufi ongomunye wabadidiyeli bohlaka lobuholi be-ANC eGauteng ukhulume ngehlava isibi sokusocongwa kwamakhansela omasipala kanye nokunye kweyinselele abhekana nazo. Comrade President, our councillors are not only under attack from our communities. There are people that are hired, there are people that are resourced, there are people that are on a mission to kill councillors literally, Comrade President. So as we convene here, Comrade President, it's very important that they need not only to protect our councillors and our officials, but they need to also protect whistleblowers that are exposing corruption in our municipalities. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa kulindeleke ethule umhlahlandlela omusha wamakhansela e-ANC enkulumweni yokuvala lo mhlangano oqhubekayo eGoli. Kushona abantu abane kwalimala ke abathathu ezigamekweni ezimbili zokudubula ezenzeke eGugulethu eCape Flats njengoba silokhu senyuke njalo isibalo sabantu ababulawa ke ezigamekweni zokudubula eKapa kulamasonto adlule. Esinye isigameko esishaqisayo sokudubulana esenzeke eKapa kulokhu senzeke eGugulethu nalapho kushone khona abantu abane kwalimala abathathu. Amaphoyisa athi afike ngokushesha endaweni yesigameko abese ethola abalimele benamanxeba okudutshulwa emzimbeni ababili okungowesifazane nowesilisa bona baqinisekiswe ukuthi bashonele endaweni yesigameko. Amalungu omphakathi athi asehlalele ovalweni njengoba kwenzeka lesigameko zilandelana nje. I'm not feeling well with the crime that's happening around our township. We are at Gugulethu right now, but I'm from Old Crossroads near Nyanga.
It's quite a sad thing, because whenever we have to go to school or to work, we always get scared because there's people called amaparapara who are taking our phones, our bags, and then they are making us to feel uncomfortable. And then there's also taxi violence, and those big brothers of us, they are doing the shooting around the areas, so we are not feeling safe at all. I don't like that. We are not safe. Everyone is not safe, including school children. Literally, you can be going out of your house and you will get mugged. Abanye abathathu besilisa babulawe eHappy Valley emfuleni esigamukweni okusolwa ukuthi sihlobene nempi yamaqembu ezigelekeqe. Kusenjalo isibalo sababulewe esigamukweni zakamuva ezenzeke ngesonto ledlule eKraaifontein senyuke safinyelela kwaba yi-14. Bukelo masingena kwezezinkantolo sizoxhumana ke nezintatheli zeziko lezindaba ze-SABC esesemkantshubovu esifundazweni KwaZulu-Natal. Sizoxhumana ke nomlondi wakaGadebe, kanti ke esifundazweni i-Eastern Cape lapho ke sizoxhumana khona ke naye ke lapho uNomzwanele wakwamngoma okhona lapha ke elusikisiki. Uma siqala ke esifundazweni KwaZulu-Natal, inkantolo yemantshi yaseHowick ilalele ke isicelo ke sebheli senkosi ebhekene ke necala lokubulala kuSotswebhu Democratic Alliance emngeni uNhlala yenza Ndlovu. Njengamanje ke sixhumana ke naye kumlondi ake sikubingelele sikwamukele ke ezindabeni zasemini. Sicela nje usibeke esithombeni ngokwenzeka enkantolo osukela namhlanje. Asibingelele Dawudi, sibingelele umlaleli esekhaya. Kanti kosukela namhlanje inkantolo iqale ukuthi kuvele yona inkosi uSiphiwe Zuma ehambisana nabasolwa ababini ababhekene necala laphayana lokubulala uXolani Ndlovu Ntombela okwenzeka ngo-2022 khona lapha endaweni yaseMpomeni, nokusolakala ukuthi ke wabulawa ngenxa yokuthi naye wayekade eyishoshovu kulabo ababephikisana nokuthi kudayiswe imhlaba kuxhunywe negesi ngokungemthetho. Kodwa ke bathi mabengena enkantolo namhlanje labasolwa baveza ukuthi ke kuleli cala lokubulala uNdlovu Ntombela bayasihoxisa isicelo sokuthi bafake ibhayili ngoba kubako kwamanye amacala futhi ababhekene nawo nakuyilawo macala akusolakala ukuthi bangababulali kuwona. Kube sekungena ke leli cala ke ukhuluma ngalo Dawudi lokubulawa kuSotswebhu walapha emasipala wasemngeni ubaba laphana uNhlala yenza Ndlovu, naye kuvele ukuthi ke namhlanje ke uqalile ke ukuveza izethulo ummeli wakhe wayo inkosi ummeli uSithembiso Mdladla eveza ukuthi umbuso awunabo ubufakazi obutheni ongabuveza phambi kwenkantolo ukuthi ummangalelwa usolwa lo noma umsolwa inkosi ingaba inalo yini icala engabhekana nalo, ngoba umbuso ubufakazi obusebenzisayo usebenzisa ubufakazi laphana obuvezwa ufakazi wawo usection 204 okade naye esolwa ngalo leli cala, nokumanje uhanjisiwe uhleli kwi-witness protection okuyilapho ekuthiwa ubufakazi bakhe buzobe buqanda ikhanda ngoba kukhona nama-voice note kanye nemiyalezo ayithunyelwa phakathi kwakhe nenkosi. Uyase uMdladla uveze ukuthi lokuthathwa kwalobufakazi nokuvezwa kwalama-voice note athiwe ngendlela engekho emthethweni, kanti ke umbuso njengamanje uLawrence Gcaba naye uvezile kwezakhe izethulo njengamanje usengaphakathi usaqhubeka nokuveza izethulo zakhe la iveza khona ukuthi umbuso akukho okwenzile okungekho emthethweni. Wathi ukuveza kwabo ukuthi banama-voice note nama-message bekusho ukuthi ke lawo ma-voice note nama-message bawathole kwi-cellphone ka-section 204 okungiyena wabanikeza imvume yokuthi bakwazi ukuthi baqhubeke nokuthi basebenzise ubufakazi. Waseveza futhi ukuthi leli cala lithi livulwe yinkosi lokuthi yashaywa umphenyi wecala, into engekho leyo njengoba sekuthatha isikhathi eside kodwa abakazi bayiveze i-case number ukukhombisa ngokusobhala ukuthi inkosi yashawa. Waveza nephepha ukuthi ke namaphepha ayaveza ukuthi akukho okwenzeka enkosini, kodwa nje yathuka ngesikhathi amaphoyisa ayigasela laphana ejele laseWestville ezothatha noma ezofuna ukuthi kukhona yini okungekho emthethweni ehleli nakho. Nathi lapho bathola khona ukuthi kunomakhalekhukhwini sesitokisini inkosi yayikusona lo makhalekhukhwini abakwazi ukuthi mabe-downloada base bekwazi ukuthola izinamba ukuthi lo makhalekhukhwini ngempela owayinkosi. Nokumanje ke usaqhubeka nalobo bufakazi ngaphakathi. Asibuyisele izitambu ngakuwe Dawudi estudio. Sibonga kakhulu yona ke intatheli yeziko lezindaba ze-SABC umlondi Gadebe sibikela bukhoma ke eseHowick esifundazweni eKwaZulu-Natal.
Kanti uma silabela phambili ke sixhumana ke ngocingo nentatheli ke SABC uNomzwanele Mngoma onkanise lapha enkantolo ke manje esesikisiki njengoba kuqhubeka ke icala lokuqothwa kwabantu abayi-18 nokuyisigameko esenzeka eNgobozane esikisiki eEastern Cape. Nomzwanele, asikubingelele ke sokwamukele ezindabeni ke zehora lokuqala emini sicela nje usichazele ngokuqhubeka enkantolo usukela namhlanje. Ngibulise nakubabukeli emakhaya. Namhlanje akabikho ngakho iqhubekayo ngaphandle kokuba uNdlamase esaqhubeka nokubuza imibuzo kwingxina elisection 24 uLwandlo Abi. Kodwa ke namhlanje apho ajolise khona kwibungqina uAbi awabunikezayo enkundleni esithi waye wadonate ngemoto kuNdlamase waze uNdlamase wathi makayinike uarchive number 5 uma uSongeza Vuma owaziwayo ngoba ungumashiya esithi lelona joni lakhe ebelithande kakhulu apha ngaphandle ebelithuma kakhulu ukuba lenze imisebenzi yakhe apha ngaphandle. Kodwa ke uNdlamase uye wabuza into yokuba xa ukunikeza ngemoto isizathu sokunikeza ngemoto ibiyintoni. uAbi ke wabe esithi ebezama yena ukuba akwazi ukumaxelele angasebenzi kakhulu angabikho kakhulu kwizinto uNdlamase athumela kuzo kuba nguye onemoto yena Abi amanye amajoni akanawo imoto ngoku iye ibe luxanduva lwakhe ngoba abe khona ukuze akwazi ukuwatransporta amanye amajoni xa kuyokwenziwa lo msebenzi. So utsho ke kodwa ke uNdlamase waqhubeka ebuza into yokuba utheni ke ukuze ube khona eNgobozane xa kubulawa abantu abayi-18 kodwa imoto ubusewunikele ngayo. Wabe esitsho ke uAbi ukuba isizathu sokuba amane esiya xa ethunywa nguNdlamase noba imoto senikele ngayo kukuba ebemoyika uNdlamase kwaye ebegrogriswa nguNdlamase ngezinto uNdlamase ebezenza. Zange akhuphe litole ukuba uyamgrogrisa kodwa izinto zokuba uNdlamase amane esitsho kuAbi esithi wena ngakubulalela ii-enemies zakho kodwa ezam zisaphila, wena ndikwenzela izinto kodwa mna awukwazi ukundenzela izinto. So uyawathi uyawubona sikhona isidingo ke ngoku sokuba xa kuthe kwadutyulwa umtshana kaNdlamase kwagqekezwa kulo Ndlamase ibi-personal uye wabona kukhona isidingo soba akwazi aze azokumncedisa. All right. Okay, no. Sibonga kakhulu ngenxa isikhathi sibonga kakhulu yona ke intatheli yeziko lezindaba ze-SABC uNomzwanele Mngoma esibikela bukhoma esesifundazweni iEastern Cape. uEmmanuel David Nezelamani uFlorian kanye noNdelinasho Joseph bawaphikile ke amacala okugqekeza nokweba imali engaphezulu kwezinkulungwane ezingama500 amadollar aseMelika eplazini likaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa iPhalaphala. Inkantolo iqale yabafundela uhlu lwamacala ababhekene nawo yase iyababuza ukuthi bayawavuma noma bayawaphika amacala. Abasolwa ke bawaphike wonke amacala ababhekene nawo. Confirm that the plea of not guilty in respect of accused 2 as well as accused 3 are in accordance with my instructions, and at this stage the accused will elect to remain silent. Accused number 1, I in accordance with my instructions, Your Worship. As a copy as it stands right now, Your Worship, we opt to remain silent, Your Worship. Imanjithe uma betholakala benecala lokugqekeza ngenhloso yokweba bangagwetshwa iminyaka engaphezulu kwemihlanu bebhadla ejeleni. Should the court find you guilty of an offence of housebreaking with intent to steal and theft, the minimum sentence applicable is 5 years imprisonment if you are a first offender, 7 years imprisonment if you are a second offender, and 10 years imprisonment if you are a third offender. The court will be obliged to impose the prescribed minimum sentence and will only deviate from imposing such if substantial and compelling circumstances exist. uEmmanuel David kanye nezelamani zaka Joseph uFlorina benoNdelinasho bathweswa amacala ngoNhlolanja ngo-2020. Icala liyaqhubeka. Bukele sisathe qo ezitolo kanti uma sibuya sizokuphathela uWT. Tomorrow at the University of Pretoria, we will officially launch the 2026 NSFAS application process. Ungqongqoshe wemfundo ephakeme uBhuti Manamela uthi isikhungo esixhasa abafundi ngemali yokufunda iNSFAS sizovula ke ngokusemthethweni izicelo zonyaka wokufunda u2026 kusasa.
Bukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibeka ukuthi uyaqhubeka umhlangano obuholo phezulu beANC kanye namakhansela leli qembu acela ezinkulungwaneni ezinhlanu avela kuzwelonke njengoba ke leli qembu libheka ukwenza ngcono ukuhlinzekwa kwezidingo nqangi kuleli. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuze uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjalo uzosithola ngomjalo bazo. Isikhungo esixhasa abafundi ngemali yokufunda iNSFAS sizovula ngokusemthethweni izicelo zonyaka wokufunda u2026 kusasa. Ungqongqoshe wemfundo ephakeme uBhuti Manamela uthike umkhakha wezemfundo nokuqeqesha usukulungela ukwamukela abafundi abasha ezikhungweni zemfundo ephakeme ngonyaka ozayo. Umnyango wemfundo ephakeme uqhuquzela abafundi, othisha kanye nabazali ukuthi baqinisekise ukufaka izicelo kusanesikhathi njengoba uhlelo lokuxhasa abafundi ngemali yokufunda luzovula ngokusemthethweni kusasa. Call on all stakeholders, schools, teachers, especially life orientation teachers, parents, municipalities, public libraries, NYDA centers, community halls, and even internet cafes to assist learners in applying before the deadline, which will be on the 15th of November this year. And we will not reopen the application after that date. uManamela uthi umnyango wakhe ubambisene nezinye izikhungo zikahulumeni ezimqoka ukuze uqinisekise ukuthi uhlelo lokufaka izicelo zeNSFAS alinazo izihibe. NSFAS is also working with partners such as SASSA, the South African the South African Receiver of Revenue, SARS, and also the Department of Home Affairs to verify information automatically, reducing paperwork and speeding up approvals. Kusenjalo kwexwayisa abafundi ngokugcwala ngokweqile emkhakheni ethile. Universities are preparing to receive their new cohort. Applications are open and many will close in October. There will be stiff competition and not every applicant will secure a place. And that is why we must balance enrollments across fields of study so that we do not overproduce in certain areas while facing shortages in others. Imeya yeseGoli uData Morero namhlanje ibambeke isithangamela bezindaba nalapho ke bephendula khona imibuzo ngodaba lokwentuleka kwamanzi eGoli lokuza njengoba kube nembhikisho ngalenkinga yamanzi ngesonto ledlule. Imeya yaseGoli uData Morero namhlanje ubephendula imibuzo esithangameni nabezindaba maqondana nodaba lokwentuleka kwamanzi ezingxenyeni eziningi eGoli. Ngemuva kwembhikisho bekhona ngesonto ledlule, uMorero ubesephendula umphakathi waseCoronationville ngokuthi amanzi azovalwa ebusuku kuphela ngenxa yesidingo esikhulu samanzi. What we are doing, it's a balancing act. At night we close water, in the morning we ensure that they get water. So it's an issue of demand, and we also have to request and make a call to our communities to try as much as possible to preserve water, especially in areas where they've got water, to use it sparingly. uMorero uphinde wabalula nenkinga yokuxhunywa kwamanzi ngokungemthetho wathi bazosebenzisana namaphoyisa ukuqeda nyanga lokhu. We are going to have a meeting again with the Johannesburg Police Department with an intention to get them to be consistent in the program of cut-offs, because they will do it for 2 days, and once they withdraw from the area, the people will then reconnect again. So it requires consistency. Imeya uMorero kulindele ukuthi ngolesihlanu abambe umhlangano nomphakathi ukuze kulungiswe lolu daba lwenkinga yamanzi. Kusenjalo zinqoba ukubhikisha izakhamuzi zaseChatsworth esifundazweni KwaZulu-Natal njengoba zikhala ngokuthi sekuphela izinyanga ezintathu zingenawo amanzi. Sibhekene nenkinga esacaca ukuthi iya enyangeni ezintathu yongabikho kwamanzi since kwaqhuma ipipe ngala enzansi. Manje siwumphakathi sesizathatha isinqumo sokuzovala umgwaqo because imoto iyafika izosithelena amanzi. Kodwa kwesinye isikhathi ifike ekuseni singekho sile emisebenzini. Uma ngabe ifika singekho sile emisebenzini amanzi siye singawatholi. Atholwe yilabo abasuke bekhona. Izakhamuzi zaseChatsworth esifundazweni KwaZulu-Natal zithi ifisa isabele ngokusheshsha iphathimandla njengoba inxusa ukuba ilekelele kulenkinga yamanzi nokuyinkinga osekunezinyanga ezintathu ikhona. Zithi nzima ukwenza izinto eziningi ngaphandle kwamanzi nenhlanzeko into engasekho manje.
It's not like we're fighting with anyone, but we've been frustrated, like water problems. If I come here where we are today, I have to spend like 1.5 kilometers to get water because there is water tank. Yes, we accepted that there is water tank. We don't deny that. And they're coming every day. But most of the days when they're coming, we are at work. Since from June up until today, kade silandela every processes efanele ukuthi sidinga amanzi singena kumnyango baloko beshaya back and forth bengasizi ngalutho. Abantu besifazane bethu bakhathele ukuthola amabhakede, asinawo amakhosikazi ethu azothi ekhulelwe athwalele namabhakede. Nathi sabantu besilisa sizoba supporta ngoba abantu abaxakeke kakhulu ngamanzi bona. Lezakhamuzi zivale imigwaqo embalwa njengendlela yokuzwakalisa ukukhala kwazo, ziveze nokuthi isigameko sokusha kwendlu kamuva senziwe yikho ukuthi izintula amanzi. Mbukela umhlahlo wesimo sezulu uyalandela. Sizibeka lapho besikuphathele zona bayeza kuza kwethu nezindaba ngolimi lwesiNdebele magamanxa ihora lesihlanu ntambama. Kanti ke thina ke sizobe sikhona ke kanjani uma libumbana ke ihora lesikhombisa kusihlwa. Mbukeli usale kahle.